When it comes to bafowethu indaba yokuthi ulahlekelwa abantu sokubathanda bezokushiya uzwe kuthiwa emhlabeni abasekho wena at that time usejele awuna movement awukwazi ukuphuma uyobafihla yabona kwenzekile esikhatsini ngihleli ko auntie omamncane ehlotsheni but uyabona le moment ye oleduma hayi fethi oledi belingakabi lidala she was reaching 50 years ngalo nyaka ka 2023 lalihlanganisa 50 years so nje mina angisajethi oledi kusekhona lisazophila futhi yabo akungakwazini ukulifihla kwami mfethu ekungiqelazile man ngengonda ngazaca because uyabona izinto ezayiprocessa through my mind ngeke ngazaca kwacaca yazi ngaze nganesifiso sokuthi nje ngafisa ukukhohlwa abanye abantu abakhona abayiphathe impilo yami engingabaphilele ngacishe ngakhohlwa ngendlela engilithanda ngayo oledi netori mawusuzizwa zokuthi manje abantu bayakhuluma so hayibo kushona kwamakho into zabantu hayi khona nomuza kade ufayithela ukuthi ubuye uze ngakuyena ontsarwa omunye cousin sister yonke leyo nto uyazi lento ngifikisela ngithi shothi bathi ubani uyena othakathuma ubani uyena owenza ukuthi uyazi le nto yangizacisa ukudla kuvele kungadleki ngagcina ngumuntu ophila ngokudla ama drugs nje ejele ngithi ngizama lento yokuthi okay kufika ubuthongo because ubuthongo bokungasafiki ngempela mina ngeke ngawuhlala u3 days emva kokuzwa indaba zokushona kweoledi ngihlala u3 days ngingalali ngibhema ugwayi after gwayi ngithi ngiyazama umqondo ukuthi makuthiwa kucishe ogesi kuyalalwa ngithi hayi ngivala amehlo ngiyalala hayi kungenzeki hayi ingqondo lokho ithe no wendoda siyaprocessa la sifuna ukwazi ukuthi ngeke umama sambona ngempela umama ngawe ushone kanjani ingabe kuyiqiniso yini lokho ukuthi umama ingubo bekade ekhuthaza ubaba ukuthi ayokhipha lo muntu osemzini wakubo kababa oyi cousin sister ukuthi aphume ingabe lo muntu ngempela kushiwo kuthiwa ubekhala ngokuthi ubaba ubengekamkhiphi ukuba uma akekho yilo mfazi kamalume wakhe owenza lenkinga yokuthi umalume wakhe afuna ukumkhipha lana ngithi mina ungabe ngempela uyena obulale uma kuthiwa hayi lento inesandla somuntu njena ubengeke avela athule nje uma yomqemane kade hayi ngivele ngidideke so nje ngiphila ngaphansi kwalobo buhlungu ngihleli la ejele kwayimina azi sekufika lento yokuthi ngithi how can I commit man ngingaphumi yabona nje ngivele ngibone ukuthi isikhathi ukuthi lo 2025 uzoshaya nini man kike uyabona nje kuthi kwamanje ukuthi angivele ngisuke nje ngivele ngibulala abantu la mfethu ngivele ngibula ojele ngibula weST nje mfethu yabo yabo kwakhona lentombazane lela jele kuthiwa iScots kodwa futhi le ntombazane mfethu ngiyayivuma yakwazi ukuthi ihlale nami cause iyangazi mina bengumuntu nje hyperactive ongahlali ndawonye yabo nasentweni eziright ezama program ejele uyangithola makuthiwa khulunywa ngabantu ekufanele badlala ibhola yabo mangithatha ukuganga kwami kwasejele ngikubeka eceleni bengidlala ibhola ngempela amathambo esavuma umzimba usavuma so nje
ngumuntu onamathalente kwi-art uyangithola ngiyadweba kwenziwa lokhu kwenziwa i-woodwork amaplanga uyangithola so isingibona le ntombazane ukuthi hayi kwakuthiwa yakamthonti kwakuthiwa uMrs Mthonti kusekuncane kuyi-social worker kulokhu kungibiza futhi kuhlala odabeni nje kuthiwa ndoda siyazi ifamily yakhe ifikile la izobika udaba nendaba yokushona komzali wakho siyakwazi ungakufihla umuntu wakini ukuthi kuyisimo esikanjani yaqala yangifaka kuma-counseling program yangizama ngathi ngizama ukwazi bayi izingibize kuma-1-on-1 session ihlale nami ixoxe nami ingenzele zonke izinto yenze izinto nengajwayelekile angazi noma mhlawumbe yayiqala ukudila nomuntu oshonelwe umzali yabo noma yayisibona isimo sami ukuthi angekho right ngonda ngancipha ngisho egazini yabo because kulo 3 days ngingalala ngemva kwalokho ngangisengizama ukuthi i-substitute yokulala yokuthi ama-brain cells akwazi ukwehlalala ngangisengibhema i-drug ngilibhema futhi ngili-overdose angithi yabo indlela engilibhema ngangili-overdose and I spent a lot of money lapho imali engangabe ngiyihlanganisa ngiyikhipha ngiyise ekhaya ngaphandle yagcina iphela futhi kuyiyona esebenza la ngaphakathi ngadla ama-thousands imali nqaba yabo ngaze ngasebenzisa ne-operation yami-ke ukuba manje umangqingqiza wama-26-ke kanjalo ngagcina ngisebenzisa leyo nto ukuthi bonke abaney'tolo baya-rent every morning funeka bakhiphe leli drugs engilifunayo every morning bakhipha leli drugs engilifunayo elasemini elasekuseni elasemini elantambama elasekuseni elasemini elantambama so bonke abantu drug dealayo la ejele bayazi kwenzeka futhi sengilidla mahala nalo la nginciphisa le ntombazane yangihlalela ngiyayibonga la ikhona ayangihlalela ikifike e-office ivula ilunch yayo iyenza into engenzeke engajwayelekile ukuthi ujele me-interactor nesibosho angahlala endlini nayo kwi-lunch tin yabo together it's either ngamana akukhiphela athi ayayivula akhiphe isinkwa adla thathe isinkwa nje yodli ngithathe sidle asiqhubeka sidle lokudla ngikwenzele wena mfethu yabo asidle mfethu athi ufuna itiye yini mfethu juice nayi juice yabo nayi senze sidle sihlale eliyangane yangikhipha lento yangikhama yangenza impilo ngayibona ngakubona ukubaluleka ukuthi no ukuhamba komzali is not the end kusenempilo engisenayo ekusafanele ngiyibone ngiyiphilele yabo so ngayilwa ke le yanto apha nisili-ke ngathi ngiyalulama yabo kuthe ngisathi ngibuka iy'nsuku zokuthi hayi sekuqala unyaka omusha yonke into esiyenzeka manje isiyenzeka kubuye lento ngithi hawu nyaka omusha siqala u-2024 mfethu sengiyabala fanele kuyophela isikhathi sami manje ngo-2025 okay ngizobala ngiyaqala jaha umhla ka-24 kube ibirthday yami ngiyazi osisi bami bazogibela beze la eScots bazodriver ngoba banazo iy'moto or bazongisendela ngeposi bazongifakela imali yabo bazongenza ibirthday yami ngiyi-celebrate cause abantu labayana abayithandayo impilo e-right mina mfethu bengiphuma efamily emoja yabo mfethu ngangiqamba mangami ngisacabanga umhla ka-24 kwangena ikholi mfethu leyo-ke yangena emini ngihleli ngangibhizi no-WhatsApp lapho mfethu ngiyixoxela nje nabantu chat kwangena ikholi ngathi mangithi awusisi wami lo hayi mfethu ngitshela ngaso istori lesi sokushona kontwana mfethu sukela ngiqala khona ngiphinde futhi manje kathi hayi uNkulunkulu hayi impela hayi bengithi ungigwebile ungiqedile ngokuhlala ejele isikhathi esingaka kodwa masungishanga igwebe engaka ilandelana kodwa yini yabo sengikhala ngedwa mfethu ngithi yini kodwa Nkosi ngenze yini yabo ayisathi ukufuna ukungidida-ke mfethu yabo leyo nto kwasho le ntombazane isiyangaka ayangibona
ngezwe nje sengibizwa ngihlele endlini mhlambe sengiyoqeda isonto kade sengiphuma nje sengikwazi ukuqaqeka ngiphume ngathenda amaklasi ama-program angaphakathi bonakale ngihleli nabajita ngibacoacha ngibashayela impempe yabo leyo nto sengibonakala nala eminyango insizwa lezi ezigadwayo lezi zalana eziya ama-26 kuyaziwa isikhathi esiningi ziyabonakala leminyango mangikhona ngoba ziqhamuka izizoma nami la yabo njengendoda enkulu ehlezi zizoncela ulwazi kuyona hlezi zingilazi ngigadile yabo sekuyabonakala abasami la bapho nje intombazane ye-social work iyabuza angeke sengibizwe endlini ngesonto hayi mfethu ngathi ngifuna ukumphikela ukuthi hayi mfethu ngi-right ngihlele what time nje mfethu kahle kahle yini mfethu lento mfethu awufuna uyidedela mfethu amukela mfethu zithini ngempela hayi mfethu sengivele ngimtshele mfethu indaba kanje mfethu hey hayi lengane vele hayi mfethu yabonayo mfethu ithuka ithi hayi mfethu yabona nje ya ngiya-understand hayi ngiseyicathulweni zakho I understand hayi mfethu yalwa mfethu nokuthi umqondo wami utrain yalwa mfethu ukuthi utrain ukuthi ube strong mfethu yanginika yonke support leyangane kwangathi ingane yasekhaya mfethu anginika ingane yabantu support mfethu hayi ngangiliqala-ke nje i-social worker elisebenza ngaleya ndlela ngomuntu emajele avama ukusheshisa amaningi asukwenza lama-programs awubwaqo so leya ngane yanginaka ngagcina nje ngiyi-priority yayo ukuthi nje makuvuka iyangibona hlale naye ama-hour mfethu hlale naye ama-hour mase kuzovalwa ngihlale naye ama-hour kangangokuba kuze kuthi ngisho sekukhiwa kushawa ilokhaphi kuthiwa hayi bobuyisani umjeki kusho abaphathi kuthiwa mbuyiseni bo siyefuna ukulokha sihambise istatement yithi intombazane hayi umsebenzi wami angingakawuqedi lokhani nishiye indlu yakhe hayi ngempela kuthiwa mjeki usuyajola yini nomama yabo kuze kuphenduka ijoke usuyajola yini nomama wajele ngithi mina shuthi nabo kanti basasebenzisa lento yokungenza ukuthi fune ngihleke yabo ukuthi bafuna ngihleke bangikhonzile hayi basebenza abanyojele mfethu singesiqamba masithi bonke ba-corrupt yabo leyo nto hayi bafika abanye bangidlala thona mje usufuna ukujola noma wena wena kudlala kuthiwa sabhema kwami phiwa ama-20 sebeyazi inkinga engibhekene nazo kuthiwa nama-20 kuthiwa la ungabatsheli abangani bakho siyazi imali niyisebenzisa ejele siyakupha naye mina ungathengi-ke ama-drugs thenga ukudla ngemali bafika abanye sebekuphathela iy'nto ezimnandi ama-cross amakhekhe yini mina ngasaphotheka kule jele kuthiwa i-Scott ngasaphotheka ngengiqamba manga hayi mfethu kwazi ukuba ukuthi-ke mfethu siyashaya isikhathi sami sokuthi hayi fanele ngishifte ngimuve ngiye kwelinye ijele-ke ngoba la lingawugcini umedium lo owu-minimum osusalelwe isikhathi esingaphansi kuka-2 years bangisa eNcomeke la sengizohamba ngiyotholela khona idate yokugoduka ngala mfowethu ubuhlungu bubuningi bunjalo umzali osele itime kuyo yonke lento eyenzekayo bayangitshela ngikhuluma nabo ihlobo abangani thiwe mfethu ithama le-traumatized mfethu fanele mfethu uma wakho liphile naye for almost 40 years so vele fanele libe thiwa satholi kahle noma liyagula noma kwenzakalani uyabona nje mfethu lidideke ngale ndlela yabo and mfethu ligcine lidla amaphilisi e-depression yabo okuningi nje kwenzeka nami ngeke ngibuye ngiyisole ngakho ngaba yikhozi ukuthi mfethu ithime liye ukuqhubeka nokurana amabhizinisi ebelinawo lelilawo amatraki lawa dayisa lathenga amanye athutha impahla lawa faka kwenye inkampani amadrink amakhuyi esesiphingo lakhala ukuthi indiye liphethe lapha balinika imali encane kubeni udeliver all over South Africa kodwa manje imoto yakho ikhokhela imali encane abavumelanga ayikhiphi
wayiyekisa wathatha imali wawadayisa wayi-investela wayilungisela umuzi wakhe yabo wayihlalela wayithengela imoto yakhe yokuhamba yabo okay kanjalo kwangathi-ke manje siyashaya isikhathi sokuphuma mfowethu la ngabona khona ukuthi no hayi le ndoda ihetheke kakhulu ngami yabo ya mfowethu shuthi nje uma wayesewumuntu elikwenzayo ebese likwenzela uma ngoba ngathi mangithi nanka amaphepha okusayinwa bazofika ojela bazosayinisa ukuthi i-address engibanika yona nomzali ozongisayinela wena ngisamtshela ocingweni wathi hayi wendoda lalela yabona manje ngiyarecover from ekushiweni uma wakho wathi uyabona impilo esengiyiphilile iminyaka bese ngiyiphilela uma wakho mina wena usungihluphe kakhulu wathi angisayiboni ngiphila nawe eduze kwami wathi so yazini umdala manje awutshela sisibakho bakusayinela omunye angithi ushadile lokulamayo nomqasho la emlazi kayo lo magcino wakini hlala le egoli banezimali abakuthengela iroom le bekwayo uhlale nabo egcekeni bakusayinele mina ngeke ngisakwazi mina empilweni yami baba ngisakudingi kwaye itrauma engishayayo ke le because ngikhuluma leyo nto kusele 6 months asayini ezosayina i-date engizoyithola isazongihlalisa mhlambe omunye 6 months angithi yabo so ngaphinde ngala leyo trauma le okay noma ngikhuluma nosisi abayenza iplan ngathi why vele la kubo ka Oleda kusekho umuntu omdala kuhlala okhazini bakho abazalwa omamncane yabo amajita amathathu nontombazana alright hayi kwaxoxa nabo alright hayi bayithatha incwadi bayisayini ngaphumela kubona ya mfowethu kodwa nginalokho ngithi hey i-time angilisoli so ngisacabanga namanje ukuthi izinto ngizozenza kanjani zibe right before asishiye mangabe uzoshiya kuqala emhlabeni ngoba siyazi impilo enjani but ngithanda zethu uNkulunkulu amuphi isikhathi umuntu akwazi ukumbona esaksida ngalokho okuncane engizothi nami mangithi nakho okuncane okuyi-income osekwazi ukungena umzali ethola ukuthi uqhamuka ngento eqondile usuyatohoza uyasebenza usukwazi ukumthengela igross njengoba esana nemoto nje driver lo 7-seater wakhe kube yimina uzofika ngithi awuthanda ubhamba wemoto nje hayi awuthi ngikulungisele hamba uyifaka lapha espace egarage ngikhokhela izinto ezincane ngisafisa ukumenzela zona engingakakwazi ukuthi ngiyimithi yabo but ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu amgcine yabo of which izona zonke izinto ezifisa ezenza ngifisa ukuthi isincothe isikhathi siyabuyela emuva manje akwenzeki okay alright ke lese sikhona sengiphila ngomthandazo ngicela ngithi mdali ungisize le ndoda uyigcine yabo ngikwazi ukuhlanganisa nayo ngelinye ilanga ngikwazi ukuthi ithi noma kuthiwa iyangishiya ihamba kuqala kunami mayihamba ithi ngihamba umntanami ngimxolele ngihamba umntanami sengimbona usegoqukile hayi ngihambe seyindoda ngisho nami ngithi hayi thama lilale sesixoxile saxoxa saxolelana kwaba right yabo mfowethu so jele lilimazile liyalimaza kakhulu so nje angeke ngithi in mind control yomuntu ikuyena nami ngizanye ukucontrol bayiphumela ngendlela yami but to whoever ozokwazi ukuhlangabezana nale nkulumo njengoba sikhuluma la ohlelweni lethu la kwa Transformation Life
ngiyafisa ukuthi kube khona okuzothi makufika kuyena ukwazi ukuthi kwenze le transformation emqondweni yakhe ezokwazi ukuthi imakhe for the better. Yeah, ufunde kumina ukuthi this man is 40 years, akanamuzi, akanamfazi, mawuyindoda, nawe noma uyintombazane, akanamakoti, akanamoto. Lo muntu usestrugglishela ukuthi ayo reach u50 esekhona kuhlanganisile. Yeah, you may doubt me, angazi, ngiyena wakho awuyena wami, mina ngokaNkulunkulu, yabo, angikwazi ngangikubekela emhlabeni, but mina ngiphila ngethemba. Ithemba lami engiphila nalo akulona lasembedeni. Hayi, ngiyasukuma, ngiyazama, and ngiyayibona into engizamayo. Yeah, mhlambe na even this time sikhuluma kanje, this might take me somewhere. Yabo, it might take me somewhere ngale ndlela yokuthi kusasa ngiyobe sengibona sengulifta i-class ngangitholwe la. Abazongithola la bazongithola, abazosho bathi no, this man udinga usizo. Yeah, and ngikhona. So bafowethu, umzali, ubhuti, umalume, bafowethu, impilo iku-generation yethu, ikulabantu esibazalayo. IsiZulu sithi inkunzi isematholeni, okusho ukuthi lo muntu ozoba inkunzi kusasa ulapha ematholeni. So bafethu, I know ukuthi ngeke siyishintshe ingane zethu, but let's try our best ukuzibonisa impilo right. Mase ngiya kuwena qobo ke mntwana okhulayo, ngiyakhala kuthiwa ama-2000 bafethu, ningayithathi ingane zami lento ngokuthi kuthiwa ama-2000 kuyistyle, ama-2000 anizwa ama-2000. Look at you all guys, nifane bancane, nibulawa izifo, nibulawa ukuganga, because impilo eniyiphilayo you seems as if you don't care. Maningane ndaba nempilo, yazi ngonitshela enye into ukuthi nina kushuthi aninendaba nabantu abanizalayo. Ngoba abantu abanizalayo banizalela ukuthi nina nizoba umehluko weimpilo abakhule kuzona. Okusho njengoba nina benizala benilethe emhlabeni, ukube wayengakubona isidingo sokuthi ube khona, wayezothe kuzala, mhlawumbe usayihlwile, wayezokukhipha ngamaphilisi abort. Noma uthi uzalwa akucindezele ngomcamelo ufa, but wakubeka because wayazi ukuthi uyisizathu sokuba khona emhlabeni. But nina lokho nikusebenzisa for granted, anikuboni kubalulekile, yabo. Ningakubona kuyistyle ukudla ama-drugs nani yonke lento eniyenzayo namhlanje. Yeah, angisho ukuthi wonke ama-2000 khona ingane e-right, khona ingane efuna impilo e-grand, yabo. But labo abacabanga ukuthi kuyistyle ukuthi baphile impilo esheshayo, babuse ukuthi bathi emhlabeni kuyafiwa vele sofa manje asiphile kusheshe. Bafethu, impilo emhlabeni yokwenza ukuthi kusasa libe ngcono, umhlaba ube ngcono, umhlaba ushintshe, yabo. Ngoba lo mhlaba uzophilwa yinini in 30 to 40 years to come, in 50 years to come. Yinini eningakwenza lokho, yabo, ngokuthi nina nibambe ngomuqo, niyazi into right ne wrong, uyazi into efanele umzimba wakho. Ungahamba uthatha ufaka yonke into, hamba faka zonke iqatha zotshwala labo ongabazi, phuza yonke into le, thatha ama-drugs la uyafaka emzimbeni, bese nilweni ithi hayi vele kuyafiwa. Nizibulala nina bafethu, ngale ndlela yokuthi lento eyithemba ethenjwa abazali yokuthi nizokwanza umehluko ezimpilweni. Niyasilahlisa ithemba, yabo. But ke ngoba si-strong angeke size sililahle ithemba, yabo. Siyasolokhu isama ekuthenini no, bakhona abazokwenza right, bakhona esithi noma sihambe emhlabeni soshiya umhlaba singena 6 feet, abazosala bakwazi ukuthi umhlaba bawubamba uqhubeke uphile. Ngoba manenza nje guys,
kunesizwe esiyogcina sinishiya emhlabeni niyinto nje nina emoshekayo iphele, sisale sirana umhlaba sodwa, kanti umhlaba ungowethu sonke nanowenu. So nje bafethu, ngisharp, ngimotsha mina, ngiright, impilo ngiyayincenga ngendlela engiyincenga ngayo, and yeah, thanks to the support bafethu engiyitholayo throughout my neighbors, yabo, abantu abawumakhelwane, abantu engihlangana nabo ematohweni engizama ukuthola kuwona ukuphila, ngibeka isinkwa etafuleni fethu. Respect me, abaziyo ukuthi ngiqhamuka ngaphi, abakusebenzisa ukuthi mhlambe bangixwaya noma no fethu, right. Challenge engiyifayithayo eyodwa manje, yabo, ivele ingabi-ke la kufanele ngabe ngiyithola khona ngaphandle kwekhaya, isisedladleni yokunga-understandani, nokuba umuntu ongathi mhlambe ufuna ukuzolawula abantu, kusebenzisa mhlambe iminyaka ukuthi ngibadala kunabo, so bagcine benga-understandi. So senginaleyo challenge ukuthi sengiyasaba ukukhuluma egcekeni noma umuntu enza into wrong, noma ngachitha amanzi phansi, noma ngageza ebathroom ashiye kunjalo, noma ngaphuma ngo-10 ebusuku ashiye iminyango ivuliwe. So izinto zonke lezi kufanele ngaba sifiki kuzona, izinto kufanele ngaba asifiki ngempela kuzona, ukube angibanga nale break yokuhlukana nama-family zami ekufanele siqale sofundana kabusha emva kweminyaka, ngabe siya-understandana, ngabe sakhula samisana, ngabe azikho ingxabano eziba. So nje kwayikona ukulahleka kini isikhathi, kade uthi wena isitayela ukubosha uhambe, ubuya sekunendlela ongayi-understand yokuphila, ligcine niba ney'nkinga. So zonke lezo zinto azikho right, yabo. So nje guys, ngafani nami, ngafuna uqala ngokuthi uzozuya ejele, you might not be lucky, ungaphelela emgwaqeni amaphoyisa abulala, nabantu bevikela lokho abanakho, uma uqala uthi uyobathathela futhi bayabulala emajele. Uzongena uzofika mhlawumbe ungasindi lapho, uzofika uhambe ungabuyi. Asisho ukuthi akufiwa noma uphila impilo ehole ngisho kuthiwa umfundisi, but die peacefully uma umuntu ufuzazi ukuthi angifelanga ecaleni, angifelanga esimene singiphoqele nesingikhombile ukuthi ngize ngiye kufeni, ngife ngokuthi bekudaliwe bekushaya isikhathi, yabo. Ngicabanga ukuthi lokho kukunika i-peaceful manner yokuthi ulale. Ngiyabonga kakhulu bafethu, whoever will reach this message, bafethu ayibambe.